Sonke siyafuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Kuyisifiso sethu ukuba sizwe uNkulunkulu ekhuluma nathi. Ikakhulu ngalezo zikhathi lapho mhlambe kukhona ukudideka. Ngalezo zikhathi mhlambe kukhona ukuxakeka. Ngalezo zikhathi mhlambe lapho kukhona ukungabaza. Lapho uzwa uphelelwa amandla, lapho ungaboni into oyenzayo ukuthi iyaqhubeka, lapho mhlambe kumele wenze ama-choices ukuthi uyahlala noma uyahamba, uyangena kulento noma uyaphuma, lapho mhlambe ufuna izimpendulo ukuqonda ngokugula kwakho ukuthi kumayelana nani, lapho mhlambe kufanele wenze ama-choices ngempilo yakho, ngomsebenzi wakho, ngama-relationships akuwona ukuba ngiyahlala noma ngiyaphuma, ukuba ngizobambelela noma ngizodedelela. Kuzona zonke lezi khathi sike sidinge kakhulu izwi kaNkulunkulu, ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma nathi. Lesi simo sehlela nomprofethe u-Elijah njengoba sizwa kwisifundo sethu sencwadi yamakhosi. Emva kokuba ebalekela inkosi u-Ahab nomakoti wayo indlovukazi uJezebeli, owayesefike nonkulunkulu abangeyibo onkulunkulu bangaphandle, abaletha kubantwana bakaNkulunkulu kuba mabakhonze bona. Kepha umprofethe kaNkulunkulu lokhu ngoba kwangahambisani nentando kaNkulunkulu akavumelanga. Wayesebamema ukuba masimiseni amalathi, nizomisa ilathi loNkulunkulu wenu laba obhali, mina ngizomisa ilathi likaNkulunkulu okunguyena yena uNkulunkulu kaIsrayeli. Kulamalathi womabili kuzobaswa umlilo, kodwa uzobaswa ngomentshisi, uzobaswa ngokubizwa koNkulunkulu. Baqala abakaNkulunkulu babhali bagida bathandaza, befuna lo nkulunkulu wabo ukuba ehlele phezulu kwalezi zinkuni kuvuthe umlilo, kepha kwenzakalanga. Siyazi ukuthi umprofethe waze wababhuqa wathi mhlambe gidani kakhulu, thandazani kakhulu, mhlambe uNkulunkulu benu balele. Kwathi masefika kwisikhathi sakhe sebehlulekile, wabayalela ukuba mabamathise lezi nkuni bazenze zibe manzi, bayisokhe emanzini. Yena masebiza uNkulunkulu wakhe, uNkulunkulu kunguye uNkulunkulu weqiniso. Wakwenza lokhu umprofethe kaNkulunkulu, nangempela walibiza igama lalo nkulunkulu, umlilo wavutha, ungalayithwanga ngomentshisi. Kepha lezi ndaba azimjabulisanga uJezebeli owayeqhamuka ngaphandle nonkulunkulu abangeyibo. Wafuna kuba umprofethe kaNkulunkulu abulawe, ukuba azingelwe aze abulawe. Yingakho-ke namhlanje uma sifunda leli vangeli, lesi sifundo, siyathola ukuthi wabalekela entabeni yaseHorebu, wayoqasha in the cave emgedeni emhumeni, efuna nokuqonda ukuthi kanti uNkulunkulu intando yakho ithini na kumina, ungibizeleni na ngoba ngithi ngenza lokho okufanele, kodwa nakho ngiyazingela bafuna ukungibulala. Wayifuna ukuzwa izwi kaNkulunkulu, wayilindele ukuthi uNkulunkulu uzothi mekhuluma naye akhulume naye mhlambe esivunguvungwini, ngoba uNkulunkulu simbona njengento enkulu mhlambe othi mengabe communicator kumele communicate ngezinto ezi-extraordinary. Wayemlindele ukuba aqhamuke mhlambe akhulume kumdumo omkhulu, kwitanda kumdumo omkhulu, kepha nalapho siyazi ukuthi akazange aqhamuke uNkulunkulu. Imibhalo isitshela ukuthi there was a soft whisper, umoya nje uvunguza kancane, umoya uvunguza kancane, walizwa izwi laNkulunkulu. Ngoba kaningi imibhalo bazalwane iyasifundisa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ebuthukeni. uNkulunkulu akekho emsindweni, izwi lakhe alimemezi, izwi lakhe alixokozeli, kepha lisebuthukeni. Uma ufuna ukuhlangana nokuzwa uNkulunkulu ekhuluma nawe,
mhlambe kumele uqinise ngasekuthuleni, uqinise ngasekubekeni indlebe ulalele, ngoba yilapho etholakala khona uNkulunkulu. Uma ngibuka amakhaya esiphuma kuwo, uma ngibuka ibandla esikulo, uma ngibuka umphakathi esikuwona, ngiye ngibone ukuthi sesaba abantu abakuthandayo ukuxokozela, singabantu abawuthandayo umsindo, singabantu abangathandi ukuhlala ekuthuleni. Emakhaya ethu la siphuma kona kunama-TV adlala usuku lonke ayibuka ngisho wona, kunama-radio akhalayo, nomunye une-TV yakhe lapha, nomunye une-TV yakhe. Size siwathathe size siyowafaka ekamerweni, sizomuzwa nini uNkulunkulu? Size siwathathe siwafake emakamerweni ethu, ikakhulu ngisho kubantu abashadile, nizolungisa nini iy'nkinga zenu uma nisadistractwa yile msindo emnandi? Nasemabandleni ethu la sikhona, siyawuthanda umsindo, siyakuthanda ukuxabana, siyakuthanda ukuxokozela, siyakuthanda ukuthetha. Uma nje esontweni kwathuleka khona umuntu okumele aqale iculo, kumnandi umculo bazalwane, kodwa umculo awupheleli phela lapho. Ngokuyinike lesikhathi sokuthi kuthuleke, mekuthiwa nje asithule umzuzwana khona ozobe seqala esefuna ukuthi kucule. Ngobani na? Sometimes le silence iyasilimaza ngoba isikhumbuza izinto ezingekho right ngaphakathi thina. So sifuna ngayo yonke indlela kuba kube khona into esoyidistracta ngayo. Noma sihambile sisembe imvuselelo sihamba imvuselelo nezeni ihambayo, hayi phela mngobuza nihambe kanjani, bekumnandi, hayi begidwa, benize nishaya iy'kokela begidwa. Akurongi konke lokhu, kodwa ke uyakwazi ukuhlala uthule, uyakwazi ukusondela phambi kwesakramenti engcwelecwele lathini, la kunobukhona bukaNkulunkulu, ukuhlala naloNkulunkulu wakho, ukhulume naye ekuthuleni. Mhlambe nalezi iy'nqumo kumele uzenze, impendulo yakho izoqhamuka ngayo. It's okay ukuthi amadoda akho catch up with you. There is nothing wrong with you, because uNkulunkulu uyakhuluma kunembeza wethu, but thina siwuvalela ngomsindo, siwuvalela ngomxabano, siwuvalela ngokuxokozela. Evangelini lethu siyatshelwa ukuthi uJesu esesebenzile, wayesebaqhuba abafundi bakhe ukuthi bazohlangana ngaphambili, wakhuphukela entabeni wakhuleka ubusuku bonke. Naye wayefuna ukuba yedwa abesekuthuleni noNkulunkulu wakhe, ngoba kubalulekile kwesinye isikhathi ukuyinika isikhathi sokuba wedwa. Mhlawumbe wayefuna naye ukwenza iy'nqumo ezibalulekile empilweni yakhe, ukukhetha ukuthi Nkosi ngiqhubeke ngale ntando yakho noma ngenze njani. Wayeyolanda mhlawumbe amandla okusebenza, siyazi mhlawumbe wayeyokhala inyembezi, ngoba konke lokhu kwenzeka kusanda kushona ngisho ukhazini wakhe uJohannes uMbhaphatisi bemhengile kabuhlungu becela ikhanda lakhe epletini. Mhlawumbe wayesafuna nakhona ukuthi ayokhala ayolila kuNkulunkulu, kodwa wayenika lesi sikhathi sokuba beyedwa ekuthuleni kwaNkulunkulu, ngoba izwi kaNkulunkulu lisekuthuleni, alizwakali kodwa uyawafila amandla alo. Uma sekuya lapho siyathola ukuthi wahamba phezu kwamanzi, kwakuney'mvunguvungu ey'nkulu. Abafundi babe sesikebheni, bathi nebebona bethuka mhlawumbe becabanga ukuthi isipoki, wabamisa isibindi. Le ndaba-ke yaleli bhangele namhlanje kumele uyibuke ney'ndlela ey'mbili. Kunesivunguvungu lesi mhlawumbe sasifuna ukuthi u-Elijah uNkulunkulu akhulume kusona kodwa akamtholanga kusona. Ilesi sivunguvungu manje lama-tides esiphakamisa ama-tides olwandle. Lesi sivunguvungu mhlawumbe senzeka njena lesi siphepho ngobani na? Ngoba uJesu akekho kulesa sikepha. Lo msindo omngaka njena ingoba akekho uJesu esikepeni. Mhlawumbe nathi kunokuxokozela emakhaya ethu, kunomsindo esontweni, kunemsindo emhlanganweni emphakathini, ngoba sesihlele emkhumbini engasenaye uNkulunkulu. Sesihlele esikepeni umoya kaNkulunkulu ongasakwazi ukubunguza khona. And ingakho sizithola kulesi simo. Ngiye ngisho ngithi abaningi bethu bangaze bayiqhenye bathi siyasebenza ensimini kaNkulunkulu, kodwa lapha basazani nomnini wensimu. Bayafukuza ensimini yakhe kodwa ubudlelwane nomnini wayo insimu abusekho bona. Uma ngabe-ke bembona uJesu, wakhala uPeter wathi uma kuwena Nkosi, ithi awulize kuwena. Nangempela uJesu akazange athi wo, wathi woza.
Uma embiza waqala wangena, mhlawumbe wasithatha istep sokuqala, wasithatha istep sesibili. Then siyazi ukuthi egcineni wayebesecwila ngoba sekukhona umdabaza. Abaningi ke bangayichaza ngendlela ehlukene le ndaba, mhlawumbe bakhulume ngokholo oluncane kaPetru. Mina cha, ngifuna ukukhuluma ngokuthi uPetrus into emenza ahluke kwabanye abafundi, mhlawumbe into emenza ahluke nakuthina, ukuthi wayazi ukuthi lesi sikepha ngeke simsize ngalutho mengeke uJesu. Yingakho enqamela ukuthatha irisk ukuthi ngizozama ukuhamba phambi kwamanzi ngoba ukuphila nokusinda kuJesu Kristu. Washiya lesi sikepha wathi ngizoza kuwena ngoba azi ukuthi la kukhona uJesu ukuphila nokusinda kukhona. Siyatshelwa ukuthi esebuyelile esikepeni uJesu kwenzakalani na? Saphela isiphepho, waphela umoya. Ngoba uma uJesu engena emkhumbini, konke ukuxokozela, yonke imisindo iyaphela. Ngoba umoya kaNkulunkulu usekuthuleni, umoya kaNkulunkulu ungukuthula, ungangawuzwa kodwa uyawufila. Bathi abanye mase bexoxa bathi kwakunomfana. Lo mfana lona wayedlala ikhayiti, nayazi ikhayiti lendisiswayo. Nisayize kuthengela nje ngalezi namakhayithi thina sasiwakha ngoplastic. Umfana lona uyidlalela ikhayiti lakhe, umoya umvumile, umoya ukahle. Ulibe icaqile nje intambo, libe liphakamile ikhayiti. Libe liphakamile, lize libe ngathi alisabonakala. Kuthiwa kwaqhamuka ikhehle elidala lazodlula ngakuyena. Lathi wemfana wami, leyo ntambo uyibambile nje, unesiqiniseko esingakanani ukuthi lisakhona ikhayiti lapha phezulu. Noma nje mhlawumbe usubambelele entambeni yodwa. Wathi noma ngangalibona kodwa amandla alo ngiyawezwa.